amandla omuntu omnyama aseyintweni eziwu-2. Lamandla umuntu omnyama wawanikwa umdali wakhe. Amandla omuntu omnyama number 1 aku-spirituality. That is why isitha sathi mesifuna ukuthi simphuce amandla umuntu sa-attack spirituality. That is another topic for another day, ukuthi isitha sayi-attack kanjani spirituality. Amandla osibili omuntu asebuningini, wathi uNkulunkulu zalanani nande, multiplication, ukuphindaphindeka. Amandla ethu asebuningini. That is why isitha sa-attack ubuningi babantu. Ngifuna ukufocusa kule ye-multiplication, le ye-population, ukuthi incishiswe, ukuthi isitha si-attack kanjani i-population ngokuthi siyinciphise noma sivimbe ukuthi ingakhuli, other than leyo yoku-divide and conquer. Because ziwu-2 indlela isitha esi-attack ngayo lento yethu yokuthi iphindaphinde sibe baningi. Number 1, bayalontuza, bayadepopularize. Angifuni ukukhuluma English kakhulu ngoba izongadlala ivideo. Bayadepopularize lesizwe lesabantu. Bathi mase beqedile bese beyadivide so that they can conquer. So sekuyispikile sokugcina ukudivide. Yabona? Nazi-ke indlela abasidepopularize ngazo noma abanciphisa inamba yethu thina abantu, because bona abanaso isibusiso. Ayekuphindi, bona abanaso isibusiso soku-multiplya babe baningi. Numbers azikho ngakubona. Angifuni ukukhuluma English. Iy'namba azikho ngakubona. Iy'namba ivuna thina esinepower yokuthi siziphindaphinde kaningi. Nazi-ke indlela abanciphisa ngayo inani lethu, nabazama ngayo zonke indlela ukuthi balokhu besinciphisa inani lethu ukuthi lesibusiso soku-multiplya singenzeki. Number 5, bapromota ukuthandana kobulili obodwa noma imishado yobulili obodwa. Bayazi vele ukuthi the more people abawubulili obodwa abahlanganayo noma bathi bayathandana noma bayashada, the more kungezoba khona i-multiplication. Kumele wazi ukuthi isitha into esiyipromotayo ngisho ngathi uyinjani, iya-glorify, and abantu baya-accepta and they don't ask any questions, because isitha isona esicontrol umhlaba yonke into. Ngisho into yenzayo day to day icontrolwa isitha, right? So they promote ukuthandana kwabantu bobulili obubodwa. Ifika amadoda esethandana wodwa, akho ingane ezokwanda lapho, akho umndeni ozokwanda lapho, kuzophela nje kanjalo. If abantu besifazane bethandana bodwa, akho madoda azokwanda lapho, kuzophela nje kanjalo. So they promote ukuthandana kwabantu bobulili obubodwa. That's number 5. Number 4, indlela abasidepopularize ngayo noma abalwayo ne-multiplication yethu thina abantu, ilezifo ezivelayo. Wena wazi ukuthi zivela kuNkulunkulu, ingakho uzamukela. Wazi ukuthi zivela kuNkulunkulu zonke lezi zifo, and imvamisa lezi zifo zivela each and every 10 years. Like for example 2020 khona isifo esivelile, sibaqedile abantu. Wena wazi ukuthi zivela kuNkulunkulu, kulungile, asishiye kanjalo. 10 years prior to that khona isifo esavela samagama amathathu. Wena wazi ukuthi zivela kuNkulunkulu, kodwa futhi sibaqedile abantu. Ngikhuluma ngabantu. Siqeda abantu kakhulu. Yini indlela yokucontrolwa ngayo i-population yenu bantu. Kunezifo emane zithushuke nje. Zithushuke. Yabo lezi zifo ezithi mayithushuke bese kuduma umhlaba wonke. Kuphume endabeni, kuphume kuma-TV, kuphume ema-radio. Yeah. Ngikhuluma ngalezo zifo ke lezo. So that's how they control i-population. Kungekude nje abanye namhlanje abanye bayakhala. Kuzothi number 3, indlela abacontrola ngayo i-population, ile ndaba yemjovo. Zingake ingane eyijovayo, bangaka abantu besifazane abajovayo. Bajovelana preventani ukuthi ngingazali. Ngithe mina into ngisho ngayimbi kanjani, meke yaphronyothwa isitha iba yinhle umhlaba wonke. Zingake phela
Ukujova ukuthi ingane imihlala ishayeke ingaphili lo ngane. Ukujova ke lokho. So abantu bayajova ngoba kuyaglorifya ukuthi kuyinto enhle, kodwa sona sithi siyazi ukuthi sicontrol ipopulation yenu nina abantu abamnyama, ngoba once nabaningi seniyinkinga ngeke nisacontroleka futhi kahle, futhi kuzohamba abanye bagcina sebeqaqeka bevuka. So ipopulation kumele icontroleke. Bayajova ke osisi bethu ngoba kusestyleni. Ithi ingane ehlala nje shaya umjovo. Ngala abafethu ingane bayayiflash ama-toilet lapha ngejazi leli elisebenziswa lo mkhwenyana. Thatha umuntu flash lapha e-toilet. Inzalo lena njalo anikwa isibusiso sokuthi zalanani nandi, multiplication. Mekwenzekile ingane mhlawumbe yasurvive lapho, yazaleka yahlala. Phinde futhi sithini sithi ungasihushula isisu wena, ungasikhipha isisu wena. Kuliwa nani? Kuliwa ne-multiplication ukuthi zalanani nandi. Zingake ingane ezihushulayo unyaka nonyaka. Zingake ingane esezihushuliwe since lo mthetho waphasiswa ekumele ngabe zaphila lemhlabeni. Ngisho into ingayimbi kanjani, miphasiswe isitha leyo nto iyaglorifywa ibe yinhle. Njengoba okhokho bethu kuthiwa babeyigcila befaka amaketango la, belontuza, bebulawa, benziwa konke okubi. Kwakusemthethweni lokho. Kwaku-approve ubani? Isitha. Into ke approve isitha iba yinhle. So ingane eziningi ziyahushulwa. And lokho kusemthethweni kuyaglorifywa. Kodwa ilwa nani nokuthi kube khona abantu abanciphayo, i-depopulation noma ukucontrola i-population. Kuzothi number 2, number 2. Uma umuntu wesifazane eyobeletha esibhedlela useyakalelwa. Buka abantu besifazane bamanje ababebelethiswa ngesintu noma ngokwethu thina abantu abamnyama, bese ubuka abantu besifazane ababelethiswa ezibhedlela. Uzala 1, 2, 3 bese kuthiwa akavalwe. Control population. Abantu besifazane bakudala babezala 10 weingane, 12 weingane, 13 weingane. Beyizalela bona. Futhi kunendlela yokuthi kumele kulandule yona ukuze azale naturally, ngoba naye umuntu uyi-natural, uzothini uyimvelo. Azale ngokwemvelo ngoba naye umuntu uyimvelo. Namhlanje sekhontenziwa yona umuntu la. Sheshe gijinye ukuthi akenziwe ukuthi. Bese ezala kabili, kathathu, bese kuthiwa sakuvala ke manje. Yini? Kucontrola i-population. Kucontrola lento ye-multiplication. Bese kuzothi number 1, indlela abacontrola ngayo i-population ilento yokuthi bas-brainwasha. We are brainwashed. Yabona okhokho bethu bebeganwa nje. If uganwa, ingakho kuthiwa indoda iyaganwa. Umuntu wesifazane uyagana. Ugana kube kanye, ugana umuntu oyedwa. Indoda iyaganwa. Ukuganwa obuningi lobo. Okusho ukuthi indoda ibiba namakhosikazi nje. Bekuyinto enormal nje leyo. Bekuyinto enormal. Ngoba ngisho unkosikazi wakho oqala ubumthathele ubaba wakho. Unkosi mhlawumbe nje useko 18 19 nalapho nje. Unkosikazi wakho oqala wena ubumthathele ubaba wakho, umlobolele ubaba wakho. Akubona baba ukuthi hayi cha usu-responsible, usungaphuma-ke inxiwo, bese uyaphuma inxiwo. Owesibili-ke usuyoyikhethela wena. Nowesithathu kanjalo. Namhlanje isithembu sibukeka njengento engasile because we were brainwashed. Yabo ngezikhathi zakudala bekunganambithiseki kahle ukuthi ube nenkosikazi oyedwa uyindoda. Bengazwakali kahle. Ube nenkosikazi oyedwa uyindoda. Hayi bengazwakali kahle. Kwezinye indawo bungavunyelwa ukuthi ubekizwe. Kuthiwa hayi soza ngomuntu onamakhosikazi awu-3 kaphezulu, akume kancane wena. Namhlanje we are brainwashed. Ngoba safika safunzwa ukuthi uNkulunkulu udinga ube nenkosikazi oyedwa. God only recognizes one woman for one man. Namhlanje
Sekhona ngisho i-trend entsha. Umuntu umene ingane eziwu-3 neziwu-4 umuntu wesifazane bethi oh cha uyazala bonawo yini because we are brainwashed. Ngisho abantu abasebenza emtholampilo bayagxeka bazogxeka ngisho umuntu owonkosikazi oganile bathi nawo wazala kangaka yini indaba kusho abantu abasebenza emtholampilo emaklinikhi nakuphi as if mhlambe bayacela ukubabuye bacela ukuthiwa hayi bo phela cela sisiza ngamanabukeni bezosho umuntu oganile bathi wasala kangaka wena hayi sekumele uvale manje because we are brainwashed. There was a reason why kwathiwa zalanani nandi multiplication, but isitha-ke silo nakho konke lokho and yet thina abantu abamnyama we embrace lokho as if into right into normal kanti in the end into ezoshaya thina. There is power kubantu abamnyama ukuthi bande. There is power in kubantu abamnyama ukuthi multiplication. Isithaka ukuze siqeda amandla siveza le ndlela lezi zokuthi sinciphise inani labantu. Yet thina asinakile. Siyabonga kakhulu.